ngibingelela ngethemba ukuthi wonke umuntu uyaphila. Cha, ngane zakwethu akuningi, kepha uNkulunkulu ubeke nje kuba sikhulume ngodaba olungakwazi ukusilekelela lapha empilweni. Bafowethu, uma sibuka impilo, umuntu nomuntu uney'dingo anazo empilweni ukuthi ufisa ukwenza ukuthi, ufisa uku-achieve ukuthi ngenze ukuthi nokuthi. Kungey'dingo zodwa, ngisho ama-challenges, ama-trials and tribulations esidibana nawo empilweni maningi. Kodwa ufica ukuthi into thina abantu abambisholo bese siyalimala, uthole siyashayeka. Yabona, uthole umuntu ushawe isimo obhekane naso, ulimele, uyezwa ukuthi hayi uthatha isikhathi ukuthi ngiphole. Kwesinye isikhathi abanye balinyazwa into asuke ukuthi iyenzeke, iphumelele ukuthi ingenzeki. Okay, into uNkulunkulu afisa sikhuluma ngako bafowethu namhlanje ilento okuthiwa prioritize, learn to prioritize. Okusho ukuthi ey'dingweni zakho nazo zempilo, uney'dingo zakho zonke, kodwa kufuna ukwazi uku-calculate, uku-prioritize, ukubuka ukuthi okay, kulezi zidingo zami ikuphi engingakwenza kube isidingo nqangi, noma ngaba khona kube izidingo nqangi zonke lento engiyifuna mhlawumbe so-4 noma zintathu, kodwa ufuna ngikhethe okukodwa engu-prioritize ukuthi okay, into la ufuna ngiqale ngayo nansi. Ake ngibekise abantu bakaNkulunkulu, ake sithi mhlawumbe umuntu ufisa ukuba nekhaya, ufisa ukuba nani, uyazama uthi uma uzama ube nawo amandla okuthola isite. Uthi uma usutholile amandla okuthola isite, ube nayo imali yokuthi mhlawumbe kukhona yini ongakwenza, ube nemali usokhe ngitholile isite. Uma usuyitholile isite uthola ukuthi ufisa manje ukuthi ngathi ngingakhanda idlo. Uma ukhanda idlo bese ufisa ugcina usuqala indlu ezokuthatha isikhathi ukuthi uyiqede, mhlawumbe uqala idle enkulu. Yabona, lokho utshela uhlulekile uprioritize lapho. Usune-stress sokuthi uzamile, kodwa manje sekukhona ukuklinya ukuhlela into kodwa ngizokwenza nini ukuthi ngizokwenza ngani. Uyabona, awuprioritizanga, yakho lento besikushaya. Okay, uma ubukile ukuthi ukwazile uprioritize ukuthi ngawubona okay, ngidinga isite, ngidinga umuzi mina, isite senginayo. Uma usunayo isite, usuwenza into esimple, usumane uthatha nje igodo uyafaka, uthatha ufenisi uyafaka, ufaka amatshe, ukhanda iroom ukuthi okuningi ngizokwenza sengiphakathi kule ndawo yami. Alright, yonke lo nto leyo usukuyenzelana, uyaprioritize, uyayibuka into efuna ngiyibeke phambili iyiphi. Okusho ukuthi le mali le bengizothenga ngayo ukuthi angithole noma yitini ngiqale enye indlu kanje, uyabona kodwa ukuthi leyo ndlu leyo moyiqala ayizukuphela manje, because ubuka amandla akho. Then prioritize, akathola indawo leyo mali athi unokuvela ubiye uthi ungabiye bese uthi hayi ngizothola uthayela lapha, ngikhanda iroom lami lapha lamatshe. Ngihamba kwesikhathi bese ngiyabekelela ke manje, angithi sengingakwazi ukuthi uma kuhamba isikhathi lokhu ngikhanda itini ngise ngikhona la endaweni yami. Yabona, ukuprioritize lokho kusho le nto le ngiyaya nephambili lento yami, kodwa anginaso stress, ngifree. Nasempini ke zempilo awumani umanule noma izimpi noma ngaqhamuka ziwu-5, kodwa awumani nje usukeleke ngekhanda ukuthi usuyalo. Cho, prioritize nawe, ibuke impo ibona ukuthi le idinga attention yakho, ukuthi uvele uspend energy yakho kuyo yonke, noma udinga ukuthi uthule nje ubuke. Ngoba kukhona impi ongayilwa wena uthi wena uqala impi uyayilwa, kanti leyo mpi leyo impi engakuthatha even 50 years to come kuze kukhuma ukuthi ufike esiphethweni sayo. Leyo nto leyo ngoba uyokhona nokulasta yonke energy usasenayo yini. Leyo nto ikutshela ukuthi empilweni uma umuntu ufuna ufunde ukukhetha izimo ozobhekana nazo, nezimo obonayo ukuthi hayi lezi hayi ukuthi azingithinti, kodwa ngokwe energy enginayo angikwazi ukuthi sengalokhu ngibhekana nazo because izongithatha iside isikhathi lento. Njengokuthini-ke, angeke ufuna ukuhlukanisa, angeke uthi uthi ungene empini uzolwa ngapha awuthi ngibekise nje uJohn Cena, ngapha ubani nangu lo mfanakazana uRoman Reigns. Uyazi ukuthi laba bantu laba ba strong kodwa ngendlela engafani. Uyazi ukuthi ma ngidecide ukuthi ngilwa noRoman Reigns
ngiyazi ukuthi ngilwela ukuthi lapha siphuthumana ngisheshe ngidlule. uJohn Cena uyazi manje ngaqala impi koze ukuthi amen silwa ngoba ustrong unomoya uyaphuza ukukhathala. Yabona into ekeshaya nesidlisayo uthini ukuthi asikwazi ukukhetha izimpi ofuna sibhekane nazo nezinto empilweni asikwazi ukuyikhetha ofuna siyiqonde ngqo bese sigcina sesilandela into ezosilimaza ustrain energy. Ugcina usuhleli manje usunje still awunalo ekhaya nje umuntu ongenayo ekhaya uthi unalo usuhleli uyayibuka indlu yakho nawo sokusirumo wakho labana urufiwe awenziweni sekulukhona urufa kukhona uthola amawini uhluleke ukuprioritize into awuyenzi ngepressure but you shall learn to prioritize. Bantu bakaNkulunkulu yanithanda hlala phansi uyibuke nawe izimpilweni yakho izimo ukuthi entweni oyifisa ukuzenza empilweni ikuphi okuachievile awukhona ukuachieve ngoba izimo awukhona ukuprioritize uvela usukele ukuthi ufuna ukwenza yonke into ekuyenze kanye kanye. Buka into ozokwazi ukuthi uma uyibamba uyithele phansi. Kunomehluko phakathi bokuthi ufuna ukubulala imbuzi nokuthi ufuna ukubulala inkomo. Akufani konke inyama kodwa khona ukudinga energy eningi nokunye. Yabona lento ithi shall learn to prioritize. Buka amandla ukuthi angana ulambe kangakanani bamba imbuzi uhle uyothi usunawo amandla emveni kwesikhathi usungakwazi ukunyonyobela inkomo uyibamba uhle. Izimo enibhekana nazo abantu bakaNkulunkulu singakwazi ukuyinqoba kuphela fundani ukwazi ukukhetha izimo ofuna nibhekana nazo ningangeni noma kuyikuphi. uNkulunkulu lanithanda abantu bakaNkulunkulu sahlala phansi neyibuka nibuka izimo senihlala phansi manje nidweba impilo ukuthi ke amen obukana nazo ke manje khetha ke soda ngobhekana nazo osazi ukuthi uzokwazi ukuthi 1-2 ubona ama result aso bese usuthatha uthola amandla wenze ukuthi uNkulunkulu lanithanda abantu bakaNkulunkulu. Amen.